Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Phela ke sesingena kulona uhambo noNkulunkulu sizolalela ke uhambo lowesifazane osemncane kakhulu ongisomabhizinisi igama lakhe ke usithabile wakwaNxumalo uMazwide nokuthekela ibhizinisi lakhe liqala khona ukusimama wasekethola ke umbeko kaDokotela uthi ke unesifo somdlavuza emveni kwalokho ke iyashintsha kakhulu impilo mhlabe ke yabe wazi waphenduka into ke efana nephupho ngenhlanhla ke kodwa nangamandla ke kaNkulunkulu wagcina ke esekwazile ukuthi ke asinqobe lesi sifo nokuyimanje usevele ke walishintsha nje ibhizinisi lakhe completely ubekade nebhizinisi lokuqala izinzipho so esebenza nje uyabona bayazi abantu besifazane masiyokwenza inzipho zethu uyoshaya uacrylic uyoshaya ugel nails wakho uyafika ungene lapha yabakwenze bakumotonge uphuma usumuhle yena ke kuthema ngabe phuma ke umhlaba bekade wazi usuwehlukile kodwa ke wasebheka ukuthi ngingakwazi kanjani ukuthi ngiphinde futhi ngingene emakethe kodwa ke ngenze okungcono kakhulu nala ke zaqala khona izinto zashintsha business lakhe walithatha walimuvela online 100% completely online namhlanje ke sibheka ukuthi ke ngabe impilo yakhe ishintshe kanjani kulona lolu hambo lwakhe ngesikhathi ephokophele empumelelweni asimamukele kuseni namhlanje Mazwide kunjani intokazi Ngiyaphila siseve kunjani Ngiyaphila sizovala ngawe inyanga yabantu abashi ngathi ngaspecial waze wamuhle ngathi uyi makeup artist kodwa ke phela uyi artist ivela ngithi into esegazini nje into esikubona uyenza lapha ya ku Instagram izinzipho ukwazi ukuthi umuntu afike nanoma ingani ngingathi kuwena ngicela ukuthi ungakhele kahle bekufanele wenze njalo wakhe inzipho zokhozi FM actually ngisazobuya ngizophathela sicela uzenze yebo ngoba ngibonile ukuthi ayikho into ongakwazi ukuyenza yes bekufanele wenze inzipho zokhozi FM wow wathi nayicabanga ngale actually ngisabuya isign from uNkulunkulu le uyaphila ke Mazwide ngiyaphila unjani siyaphila sitshele nje ngokukhula kwakho ukuzaleka kwakho uzalelwe kuphi wakhula kuphi wafunda phi ulitholile ithuba lokuthola imfundo ephakeme okay igama lami ngusithabile kwaNxumalo ngowase Hammersdale lokushinje elincane in the west of Durban yes so ngowase endaweni ekuthiwa iseHammersdale ngikhuliswa ingingane yagogo nje like in most cases esibhekana nazo manje umama omncane mina I was a result of teenage pregnancy ke uma wami wangithola emncane so kwafanele aqhubeke ufunda ngasala nogogo ngikhuliswa ogogo bambo babili bebambisene along with osisi bama wami mawutho gogo bababili kushutsho wakababa nowakamami all right osisi bama wami bona babe bancane beno 10 years 11 years so ngangile ngane lebona ngoba beyingane beyodlala ingqathu nami bebehamba nami bebehlale nami kanti so ngikhule kanjalo nje ngikhule from umndeni nje obambisene kakhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngibilo umuntu engiyena manje so from imfundo ephansi primary ngafunda khona isikole seCliffdale Primary seduze lapha naseHammersdale and then high school ngafunda esikoleni siwise Rice-Cliff kuseChatsworth lapho sasihlala ePinetown so ngase ngafunda khona ke so ukhula kwami kanjalo ngikhula nje imndeni yami ngoba yombili ibambisene nje angikaze kube khona ukuthi ngithi hayi ngoba uma wami akekho eduze mhlawumbe khonto engishoda ngayo cha ngiqambe ama angikaze ngibe nalokho ukuthi ukuba uma wayekhona ngabe nginokuthi so impilo yami kanjalo nje ukuthi noma kukhona ama like
both parents because nobaba wami nawe ikhona but engekho present kangaka kwagogo nje but ayikho into engaba blame ngayo ngithi ngabe nginokuthi ngenxa yokuthi babe ngekho noma bekhona cha ngikhuliswe nje esandleni so gogo strict ogogo o soft so it was a balance mina ngi strict ngiyabeka nje umthetho but at the same time ngiyakwazi ukuthi ngive soft so ukungabe bikho kwabazali kwakwenziwa yini ukuthi bangabe bikho empilweni yakhe ngoba bancane ngeminyaka mhlawumbe yebo ngingasho ukuthi i-main factor ikhona ukuthi bancane ngoba uma wami wahambe umuntu ofunda nobaba wami wayesanda kungena emaphoyiseni so naye wayefocus career yakhe nalo focus career yakhe bengekho nje hama still angikhulanga phambi kwaba ngibakhumbule in my childhood Then mangabeke usuthe thuthu ngeminyaka bakhona empilweni bakhona yebo here and there mhlawumbe afika vakasha noma uyafona but ayakanaso nje isandla somzali ukuthi ngikhulisa ingane yami cha alright njengamanje bakhona bese ngimdala ngiyozakhulisa i-relationship yona ikhona but ayikho strong njengokuthi ngisafonela uma angimbiza ngoma angekho umuntu ngibiza uma empilweni yami ubonke umamncane ugogo abanye igama zonke zakithi but anginakho ukuthi awema ufone uma wami cha anginakho ukuthi okunalokho ngathi ngifungisa fona ugogo yebo because noba ubaba wami naye umuntu yena umuntu engazi ukuthi mase ngingene enkingeni manje hayi ngamfonela gquma afike ngeke ngimqambela ama but akukho ukuthi unjani ngiyaphika kunjani esikoleni unjani lutho Okay, so umatikuleteni wenze ngabuphi unyaka? Nga matriculate 2015. Okay. Nga matriculate izolo. Izolo kwena kodwa kumina kuzakale ngathi isikhathi esisethe. Nga matriculate 2015 esikoleni njengoba ubuso ngintroduce ukuthi ngenza inzipho ngangahlangene nayinzipho mina esikoleni. Ngangenza I did accounting. Ngenza ne science. So babesivumela esikoleni simix ama subjects. So ngangingane nje ephasayo nje ngi number 1 oma head girl bani into zami ukuba leader nje into zami leso ngenza i-science ngenza i-accounting ngikhula I in my heart I wanted to be a businesswoman in my heart but ngangakusho lokho ngomlomo ngoba mangase ngibuza ukuthi i-business line lengizothini ngisabuthi ngizobheda so ngangasho ukuthi mina bese ngimdamfuna businesswoman ngangithi ngifuna ukuba i-CA cause mase kubuka ukuthi okay abantu abama CA ma chartered accountant banemali angithi ngifuna imali hey ngizoba CA ngi-excel kwi-accounting nje ngoba kodwa deep down uyazi ukuthi ngifuna ukuba usomabhizinisi isoma business but angazi lutho ngebusiness nokuthi yena ngizoba i-business line mangase ngithi ngiyaqala nje manje ngithi ngizowenza i-business ngizoqala ngoba futhi angisiyena umuntu one-talent ngangalazi talent lami at that time angina talent angina mali ngazi ukuthi nje uma ufuna ukuphumelela fanele ufunde uqede isikole uqede degree uhambe uyosebenza that's the only thing I knew at that time in my life so mengiqeda ke UK Rice Secondary nga apply ke njenga wonke umuntu uqeda matric uya apply CEO uhambe university ukapply kwami ngakhetha ama degree ahambiselana nayifunde engangizenza isikhathi kwaku science ne accounting at that time ngangifuna bengisase kwi BCom kakhulu nga apply kwi BCom nga apply na kwi BSc but kwi BSc bangisasaqala bengakangiphenduli la manje mina sengisaba ukuthi awe mama ukuthi abangiphendulile accounting ngavele ngathatha iBSc ngathi ngiqala nje ngabona ukuthi ayidale ngeke nje angeke ngiqede nje lento ngabona ngiyakhumbula ngabona kwi-prep yami oqakho ukwenziwa ama practicals elab ngihlanganisa ama chemicals ngathi ini bacishe washisa isikole hayibo sasoqhuma ukezerena wema ngathi nje yabo nje le akuyona yami kodwa ngenxa yokuswela ulwazi ngangingazi ukuthi uyakwazi ukuthi ushintshe ngaleso sikhathi like ushintshe uye kwenye because kwakusa kusa February March ngangisanga hayi ngabona shoes fane ngiqede ngenza unyaka wonke ngenza nje unyaka wonke ngenza into engayithandi ngiyakwazi ukwenza into uforce uvuke ekseni uyesikoleni kodwa uyazi kahle ukuthi wewe angazi nothi iduma lapho nginomngane wami uLindi bakithi eyithandani lento ezama ungisiza umngane hayi kodwa shame hayi we ndinomngane phela ufuna nibe ndawonye habe nobabili yena ufuna noba ama scientists
yebo wenza genetics yenza genetics so nje thola ukuthi kuba khona iWhatsApp group so masine practical khishwa ama-arts ngithi nama-arts asangiwafuni mina ngithi ngeke ngiwayeka ama-arts thatha ama-arts yabo ngikopele kodwa nje still ngazi ukuthi akusiyona into yami sengidecidile ukuthi hayi ngonyaka wesibili 2017 ngiyowenza iBcom accounting. Okay. So ngafika nga-apply nakhona uku-apply kwami kwaba nga-apply late uzubona ukuthi uNkulunkulu mina ngiyakholana hleze ekhanda uplan yabo mina ngibonile ukuthi into umuyifuna hamba kuqala uNkulunkulu uzokukhandela uplan. So ngahamba mina ngaya laphana office la ka commerce ngafica omunye ubhuti ngathi mina ngicela ukushintsha ikhozi wathi leyo nto ivalwe ngolesihlanu mina ngifika uMonday wathi leyo nto ivalwe ngolesihlanu ngathi abo imanje ngoba ngeke ngikwazi ukuqhubeka ngenza iBSc wathi yena hayi kodwa angisazi his exact words but wakhuluma nje ngokuthi like into ene grace phakathi grace yakho noma ubuhle bakho ukuthi buzokuvulela iminyango wayithatha iapplication yami oyifaka nalabantu laba akuphelanga sikhashana nga acceptwa for iBcom accounting. At that time ke ngase ilokhunja angithe e-university mesivala ngo November so sivala November on December January ngangithi mina ngifuna ukwenza something ezongenisela imali at that time. I need to find something to do ngoba ngizobhora 3 months onke ngihlele ekhaya ehamba steady ke nje futhi kuyabhora ngasi nje I need to find something to do ngingazi kodwa ukuthi ngizoyenza because at the same time ngangafuni ngiyofuna umsebenzi hayi ngangithi ngeke ngikwazi ukuthi ngivuke ngoba in my high school years ngangivuka u4 ngiyogibela ibhasi ya 5 ukuze ngihambe ngesikoleni so ngathi mina ngeke sengisevasithi ngivuke still ngivuke ngihambe ngiyofuna umsebenzi ngizofuna into engizokwazi ukuthi ngiyenze la endlini. So I had in my heart that I need to find something to do. Fortunately umamncane wami lo ngithi wahamba uyodlala ingqathe ngiphethe ukudlala ingqathe noma ngani uphethe igani so walokho wakhuluma indaba enenzipho wathi yazi ukwenza inzipho ave kulula uvela ngithi ibonga ngempela kanti mina vele because ngangisengenile evarsity ngahamba ngawenza inzipho vele ngaqala ukuzenza ngiye ku matric dance so I had seen ukuthi inzipho zenziwa kanjani hayi ngamphelezela uzoyithi ngimphelezele sahamba saya la edrobheni yothenga ama supplies hayi ke methenga izinto zokwenza inzipho ke nami ke ngihamba naye lapho mefika endlini ewumuntu ozo practice ngimina. Okay. Kodwa ma practice ngimina ngibuka ukuthi ayibongeke lapha ngade kenze khona benza kanje zawo indaba ungazama ukwenza kanje. Oh, sekuwena ucoach manje. Sekuyimina ngithi ngeke awuthi ngizame nami. Ngaqala kanjalo ukuthi ngenze inzipho it wasn't a thing engangithi ngiyathanda ukuyenza or into ne beauty ngangihlangene nencwadi calculator textbook and straight nje. So ngaqala kanjalo ukwenza inzipho but kwakuukuthi into ukwenza inzipho ngevek ngeholiday kumesavala ikole bese mengiphindile esikoleni ngiyafunda ngoba lento izongiphazamisa esikoleni hayi ke nakho ke sengibuyele esikoleni mengibona mhlambe ngabo April May ngibona ukuthi ngeke la eMaritzburg la esikoleni benza kahambi inzipho mina ngayenza into engcono ngihlezi impilweni ngihlezi nginakho ukuyithemba ukuthi nami angasali nami ngiyakwazi ukuthi ngenze into engikahlula noma ngingakaze ngiyenze ngingayibona nje makeup yakenza ngingakwazi ngenza le makeup September ngavele ngithi like vele idlala emqondweni so ngasho ukuthi ayingeke na othi ngihambe ngekhaya ngiyothatha izinto zami lezi sayithenga nozakithi ngibuyele nazo esikoleni so mengibuyela nazo ke esikoleni ngaqala kanjalo ukwenza inzipho ngizenza sengizama ukuthi ngibalance nesikole ke during that time in my life I had found a new church engajoina mina ke ngisindisiwe wemanga khohla kanjani usho leyo nto ebaleka mina ngisindisiwe ngakhona bese ngikushilo ukuthi umntwana kaNkulunkulu yes uJesu afela mina nezono zami ngamthatha ngesifo semsindisi so ngiwumuntu ekhaya njengoba ngithi ngikhuliswa ogogo bayakholwa bobabili so both my families angiyazi indlela yokuphila ngaphandle kwaJesu ngaphandle kwaNkulunkulu so ngikhule nje ngihambe esontweni mengikakhulu ngiyesontweni kakhulu mengikagogo wami ngiyesontweni egogo wami assembly
Okay. So in my foundation kukhona indaba yokukholwa uJesu nana. But when you grow old, because phela ungahamba namzalo wakhe esontweni but akuchaza usindisiwe lokho. Like you have to make a decision ukuthi hayi ngiyamthatha uJesu. So ngathola ngathi in ngika matric ngathola a church, a living church khona la eThekwini. So ngasindiswa kanjalo because ugogo wami ngiyazulalela uzodideka. Ngisasonta naye ngake ngaya phambili ngaphakamisa ngathi ngiyamthatha but ngoba ngangisengisele ngedwa yonke Sunday school sebehambile beyomthatha uJesu mina sengibonisa uzothiwa ngungqest ngathi othi ngihambe nami but that wasn't a decision in my heart ukuthi ngize ngimthatha uJesu ngamthatha late high school early varsity days. Manake rewind. Yeah. So kubizwa kwenziwe altar call manje. Yes. Thiwa officer ukuthatha uJesu njengenkosi nomsindisi akeze phambili. Yes. Zize zonke izingane wena ukwakufikela umuzwa ngaleso sikhathi. Yebo. Kodwa manje uhamba nogogo la and uthi ugogo uzothini Yes, usekhambe you literally wonke umuntu wonke sengisele ngeke so ngenxa yokusaba amahloni. Usiyahamba ke nawe uyaphambili kodwa inhliziyo ayikavumi. Ayingakavumi. At the same time ngavumi ngagxili but kwangasikhona ukuthi ngifuna ukwakha relationship noJesu. No, umuntu nje okwazile ukumukela uJesu njengenkosi nomsindisi uyazi kahle lokho uyakhuleka. So early varsity days I found a church nga join ibandla. I was active in the church ngabona indaba yaJesu hayibo uJesu kanti usizana nje ngathi hayi nami ngiyamthatha as my Lord and Savior. Then during that time ngiqala ukwenza inzipho. The reason why ngisholo ngifuna ukorrelate these two stories. During the time ngiqala ukwenza inzipho at sontweni lami kwenziwa teaching how to discover your talent and your gift empilweni and how to make it work for you. So fortunately la ngathola khona nami inzipho ke. Mina ngakhula ngumuntu othi angina talent. So esontweni ungena ngalesikhathi kuvele kuzokhulunywa ukuthi ukwazi kanjani ukuhlonza italent lakho kuwe ukwazi kanjani ukuthi ubone ukuthi yini ongayenze ngaphezulu yini uNkulunkulu akudalele wena ayifake phakathi kuwena ngoba wonke umuntu emhlabeni unetalent lakho ukuthi aliveli ngesikhathi esisodwa. So mina fortunately ngegrace yavela italent lami lavela ngaleso sikhathi ngase ngaqala kanjalo ukuthi ngithi inzipho ngithi isikole yimi ke lo ngiyafunda. So uthi inzipho uthi isikole uthi sonto ke manje ngoba ukhule kakhulu phela ngicela phela inkinga phela ngasibaleke kakhulu ngangifunda eMaritzburg isonto lami lila eThekwini. So ngama weekends ngangiba ngapha eThekwini midweek ngiseMaritzburg khona ngizokwazi ukuthi ngibhalele impilo efanele ibalance balekile ibalance. Wakwazi ke kodwa ukuthi ufunde uqede? Lutho ngisezindaba. So mina ngethi become accounting right. Ayinaye yashayana we ngiyamncoma yabo umuntu one become accounting hayi heads off ayisebenza lapha. So ngilokho nje ngiyenza become accounting ibe nokungishaya ngibonza hayi angisayithandi ngiyaphuma kulento. Ngishintsha degree. This is my third year now. Ngishintsha degree ngiyoshaya become economics and supply chain. Third year varsity. Fortunately for me ekhaya angithi ngingane ephasayo vele akekho obuzayo ukuthi khamba kanjani uphasa ama results ayekho noyedwa umuntu empilweni nami ufuna ubona ama results. I think uNkulunkulu wenza ngamasibomu nje ukuthi bavaleke nje ngoba ngangizofezani ngoba sengishintshe kathathu angisho. So awushile ekhaya? Ngasho ukuthi ngishintshe BSc kuphela. Okay. So ngilokho nje ngishaya become economics and supply chain lapho ibusiness lezinzipho lihamba ngaleso sikhathi ngilokho nje nginabantu ngaqala ngaduma eUKZN ngasingaduma eScottsville ngasingaduma eMaritzburg eMaritzburg namaphethelo kwathiwa nje kunosithanga khona ingane encane enza inzipho abantu besuke kude bezoyenza inzipho kumina lapho ngibhizi ngiyafunda ngangilala pho siyayihambela yini inzipho ngiyayithanda le generation yethu because siyayinaka sabantu abayinaka futhi sibe bahle emakhanda inzipho ubuso yonke. So now abantu babeza kumina ngangikwazi ukuthi ngibalansise isikole ngokuthi ngiattenda bese inzipho ngizenza after school noma ebusuku mina ngangizingilaya ngabo 3 eyintatha kade ngenza abantu inzipho.
Baze bezwa nini ekhaya ukuthi usushiye phansi unesikoleni? Hayi ke COVID leyo ke. Oh. Eyangihambisa ngifikisa lapho. So mengiqhubeka angithi mina ngisafunda kodwa senginakho ukuthi angisayitha kwa economics le ukufunda nje. Nayi phela imali vele yenza imali yebo ke nayo ke but at the same time akukho ukuthi nganginemali kwakuthi fortunately for me I had NSFAS at that time so wakhokhela school fees is accommodation ne gross le mali le kwakuyami but ngangenza lento ngoba ngiyithanda like yabo mina ngingaqala bengiqala inzipho bese ngiqedile ngiyivume ngithi hayi ayiyenzile like ngine fulfillment enhlizweni ukuthi lento ngiyibaxile so yona into engenza ukuthi ngiqhubeke ngisho sengikhathe ngiqhubeke imali ngiyayibona kubona babe ngikhokhela babe ngangiruphi but I passion inside my heart kunomlalo this burning desire in my heart ukuthi futhi ke mina ke bavele yabo nje bathi ukhuluma ukuthi befana ngenza izipho zokhozi bavele bengilethela izipho eyibheke eceleni bathi siyakwazi uzokwenza yabo bengi-encourage mina ngiyabonga phela abantu ababe ama-client mana uwaphetha ngisama samples ngicela uwabeke la ngifuna ukuthi umlaleli lo live akwazi ukuthi ayibone lento esikhuluma ngayo ngithe si live lapha ya ku Facebook Thembeka Thizondo so ngizozibeka la inzipho ukuze ukwazi ukuthi uzibone live live naye usitha Nails by Star ku Instagram so ungakwazi ukuthi ubone umsebenzi kuyinyanga ke yabantu abasha kuyilanga lokugcina namhlanje siyiphetha sithe nje asikulandeleke umuntu osemncane kodwa ke owenza ke izinto ezinkulu mina ke nje ngibabaza ukuzethemba kumuntu othi mina ngangizazi ukuthi angina talent ngangazi nokuthi yini engizoyenza empilweni sihleli naye ke usithabile bakanximalo uMazwide silalele ke uhambo lwakhe sitha ngifuna ke ukuthi singene lapha ya ebhizinisini lakho nakho uyasho ukuthi impela ke seliyachichima manje kodwa waphinde futhi wakubalula ukuthi ngesikhathi usengena ke manje ukhuvethe usuthola ke wena ukuthi ke ayi nayi opportunity entsha ukuvele ke ngidrop nasekhaya ngebangibuza izinto eziningi kunjalo yebo kunjalo so wavele wabona ukuthi nje nathi double up hayi cha into yenzeka 2019 ngadecide lapho ukuthi ngiyayeka esikoleni ngifocusa ebusinessini manje ukudecide ukuthatha leso sinqumo angitshelanga umuntu ekhaya ngathi impilo eyami umuntu empilweni is responsible for themselves so into wenzela wena at the end of the day ngathi ngixake kakhulu lento ngiyayeka ngifocusa manje ebusinessini angazi lapho uthi business lingiphatheleni but nginakho enhlizweni yami uthi konke khona Okay. So ngayeka 2019 ekhaya bathi ngiyafunda 2020 COVID kwathiwa nisohlala 21 days engithi hayi ngathi bathe ekhaya isabuya ngeke phela wethe because ngingasahlala nase rest ngihlala ecommune ngine room yami eyinzipho iroom yami yokuhlala so bathi ayibuya hayi ngabuya ngumuntu ozohlala 21 days kwathi 21 days kwa extend nampa lapho Minister of Higher Education bakhipha ama laptop manje mina sayiphi laptop yakho ngathi ngishumise manje ngathi hayi okay ekhaya ngabahlalisa phansi ngathi ngine announcement hawe ma kwathi go ngasho ngathi hayi bengifisa ukunazisa ukuthi mina sengayiye ukufunda ngenza inzi okay prior to that angithi COVID manje angibenza abantu inzipho I had to find something to do ngalesi sikhathi ezongenisa imali ngoba ngiyazi ngifunde ngaqala lapho ukufundisa abantu ukwenza inzipho okay so ngathi yazini othi ngidlulise lesi skill sami ngoba umuntu ehleli kubo can pick up a skill izinto mase ivuleka they can do inzipho nabo yabo so ke lahamba kanjani ke manje ibusiness all together so angithi manje ngenza ama class angibenza abantu inzipho because iCovid akuvumelekile ekhaya ngibatsheleke ukuthi hayi angisazenza inzipho bangisupport ngeke ngiqamba amanga I think yes I think into yenza basaphetha kakhulu babona lokwami ukufundisa ukuthi kuyahambisa because phela uma wenza ama class imali ingena in chunks ayingeni ngo200 so bayabona ukuthi ngeke because babe ngiboleka imoto zabo ngithi khona umuntu efana ngemfundisi bengiboleka imoto ngihambe babe ngisupporta nje so ugogo wamasho nje wathi cha mungashongo nje ukuthi umithi uqedile hamba wena uyoqhubeka nempilo yakho wenza into ekujabulisayo so ngasho lapho ekhaya kwathi kuvuleka iCovid ngamove ke from Emirates back to Durban ngazovula iNail bar
la eThekwini ngimuvisa ukuthi vela isekho into engidlala eMaritzburg angisafundi ihamba kanjani le Nelba ihamba kahle ke iNelba ngaqala ngenza abantu up until the point where sebebaningi kakhulu uma ngidinga kufanele ngibooke 2 weeks ahead so ngabona lapho ngathi kufanele ngiqashe abantu ngaqasha abantu lapho ngangifuna mina umuntu abantu engizoba trainer from scratch ngaqasha abantu abangakazi twanga enzipho ngabafundisa from eqaleni ngifuna benze njengami so manje usoma business ngempela usunabantu abasebenza ngaphansi kwakho usukhokha ama salary ngikhumbula first time ngikhoke salary angilalanga ngilinde u12 ngangeke ngibona because mina ngikaze ngisebenze ngangeke ngibona omamncane mama bahola eintatha ngathi nje nami ngizolinda u12 ngifake eintatha imali yabantu lapho ishaya manual isikhokho yebo ngetha ngefoni wow Sam ukuthi ngifuna ukuthi lolu hambo lwakho ngiyabona ukuthi isikhathi soze siphele singafikanga lapha ya uyazi ukuthi already kubantu abakwaziyo sebeyeza ukuthi nakho la oqale khona okay so usunabantu ke manje abasebenza ngaphansi kwakho ngifuna ke sihambe sifike la khona usuthola umbiko othi unesifo somdlavuza kufikelaphi kuqalephi uze wenze lawo ma test bekwenze njani okay so into eyenzakala ngaba nengane so ngangibreastfeed ngifuncelisa ngebele yabo ipump lokupampa ubisi I mean ngiyayisola ukuthi naye ayinomthela because engangilipampa i-breast cancer thola ngaka left so leli lona bele ngangilipampa kakhulu leli ngaka left elaka right ngangiliphapha nje half yabo so mase ngiyeka ukumncelisa ngoba kufanele ngibuyele kunelibhaya angiphuzanga amaphilisi okushisa ubisi lutho ngayitshela ukuthi kushuthi mengasaliphampi ngelisakheka so ngokucabanga kwami because odokotela mama bakushongo lokho but ngicabanga kwami ngiyasola ukuthi it's from that time I don't know if it's the milk or what yabi lamp because I felt a lamp ebeleni mengizwe ilampu mina ngithatha izinto serious futhi angisiyena nomuntu ogulayo kwesidalwa so ngathi mhlawumbe into izoyibohlela or something ngayiyekelela indaba wrong ukuthi uma ubona into isaqala uyekelele izibe worse hayi lona phutha lami engalenza lelo ngayiyekelela indaba kanti ngizovuka one day ibele lami la nga left likhulu kunela right angikholwa ngithi bo kanti ngizobona umamncane wami uzonkethi uzonke buka lamabek plus kanje usihamba ngifaka ebra buka leli likhulu leli lincane wathi nje ngicela ukuphuthuma uhambe uyentabeni emergency room ngase ngahamba ke ngaya esibhedlela uneminyaka ngaki ngaleso sikhathi umntwana akanabi ngisho no 1 only a few months all right so ngihambe nge-emergency room bangithinte bangidlulisele khona i-cancer breast cancer clinic bangithi ngeke bayi bangangila yini ngihambe ngiye khona nakhona benza i-mammogram lengathi i-x-ray bese angibiza lo dokotela wakhona athi yena ubona uyangikhombisa lapho ngibona ukuthi khona into eyisigaxa but angeke asho ukuthi i-cancer manje because they have to go bane bayisethe isicubu test kuyimanje confirm kodwa uyasibona esithombeni ukuthi kunesigaxa kungenzeka hayi nginabo ngirelaxile ngithemba ukhulukhulu ngithi there's no way ukuthi ngaba ne-cancer there's no way ngimncane nje bangibuza ukuthi kune history kini khona umuntu kinone-cancer ngisakaza kube khona umuntu one-cancer ayikazi ukuthi iqale ngami hayi ngilokhu nje benzeke ngigcine sekuconfirmiwe ke ama-test ngifonele futhi ngangisesaluni ngifonele kushiwo ukuthi this is Dr. Sibanibani we do confirm ukuthi une-breast cancer at that time agringanga say okay ngavali phone ngaqhubeka ngafayila sengifika endlini so waqhubeka nomsebenzi ngaqhubeka nomsebenzi sengifika endlini ngithe kuthiwa ila sengiqala ukwenza i-research because mina ngazi umuntu one-cancer okwaba ne-cancer akazi umuntu okwazi umuntu futhi usayitshela nokuthi kungenzeka ukuthi iphutha basazongifonela bathi hayi yebo so angangakaze ngi-research ngangazi ngenze lutho ngoba ayikho into engiyazi ngiqala ngami hayi ke nakho-ke ngiye kodokotela bayadabukisa-ke lapha mina anginakho nje ukuthi ngintebe nokuthi ke I'd like to mention ukuthi ilokho nje esontweni lami mina like siyabona it's a living church siyabona abantu begula besithandazelo bebe right yabo nganginakho ukuthi mina sikhetha mina ukujese ngimkhonza umkhulu uzovele ngizobe ngithandazelo iphele ngizobe ngihambe ngiyotesta kuthiwa isekho nganginaleyo faith ukuthi ngizotesta kuthiwa way anti uNkulunkulu umenza into wenza into ngendlela yakhe uNkulunkulu at that moment ngangimdinga ukuthi angikhiphe kwisimo kodwa yena wavela wathi uzohamba nami throughout the journey because mangase ngixoxe i-journey yami ye-chemo from start to finish it's all grace it's all evidence ukuthi uNkulunkulu usuke nami from the start till the end angikaze ngizwe ngizibone ngathi uzophuma la hayi ngeke at first
kwakuukuthi ngiyenza nje because baba ngitshela okay uzokwenza 6 months ichemo then they had to do surgery balisusa nje straight ibele nebele lodwa nje manje balisusa ibele bese kwenza iradiation kuleso sikhathi ichemo ibhlungu like usuke like izili yempilo ukuthi angazizini izili ngesiZulu but lokho kuba ukuthi ube ubona ifuture sokungayiboni akuwesike nje uvela ufika kunogogo lapha nomkhulu bayagula imina ngedwa ingane uvela ubona ukuthi we hayi and already usuyabuza ukuthi why mina but ke thina mina ngase ngafunda ukuthi ungayibuzi lo mbuzo ukuthi why me ngoba ufuna kube ubani one cancer ubani lo mfisela ukuthi abe wena uNkulunkulu uyazi ukuthi ukuneka into kanje uzokhipha kanje 071-613-667 ningabe niwathumela ama voice notes enu sizokwazi futhi ukuthi siwathathe. Okay, now Star usuyiqalile ke ichemo yakho nakho ke futhi sesizwa ukuthi how why BT cancer. Yes. So emva kwesikhathi singakanani and unjani umuzwa ngaleso sikhathi? Ngayenza ichemo 6 months. Kwahlala nje mhlawumbe isonto kwathiwa fanele ngenze isurgery bese usibele irecovery yalapho mhlawumbe kwaku 6 weeks lapho kwakuseko mhlawumbe kwakuso October lapho ngibe ngiqale ngabo March April sengo October this is into ethatha unyaka wonke and then kwathiwa ngizoyenza iradiation yona ayibhlungu ke uvela ungene nje emshini iyona iradiation yayo 6 weeks so ngingasho ukuthi ijourney ijourney yanyaka wonke nje uyinto impilo yakho nje awazi ukuthi uyaphuma noma uyangena noma uzodlula noma ibusiness leli yawenze njani lisaqhubeka ulivalile ibusiness kwaforce ukuthi ngalesi sikhathi ngilivale ngoba enye into enzima in business in a small business ukuthi ikwazi ukusebenza ungekho I think if you gonna start a small business kubalekile ukuthi uwazi ukuthi ifunction ngaphandle kwakho ngiyakuzwa sekufika ke manje kulesikhathi la khona udokotela clearish ethi you are cancer free uthini umuzwa kuwena? Wathi dokotela ngiringa ibheli wabona ngiringa ibheli yes manenya udokotela wami enye into ebuye inkinga abantu aba around you udokotela wami akafuni iringa ibheli because they believe ngokwe medicine icancer sazobuya so bathi ungajabuli kakhulu mina ngayijabulela mina ngoba ngabona ngidlule kwinto nje enkulu kabi ngajabula ukuringa ibheli laleli lokho akhuluma ngakho abantu abanesifo somdlavuza abakwazile ukuthi bahambe nayo i-treatment kuze kuyofika la khona benikezwa uclear wokuthi cha engathi ke sesiyisusile emzimbeni awusekho engozini so ke kuyaye kube nebhele ekhona lapha ya esibhedlela abaye bahambe bayoyishaya ukuthi I beat cancer khona wonke umuntu ezoza yebo khona wonke umuntu ezoza ukuthi icancer ungakwazi ukuthi ulwe nayo futhi uyakwazi ukuthi uphile there is life after umdlavuza kodwa ke udokotela wakho waye ngafuna ukuthi wenze lokho ngoba akafuna ukuthi uphoxeke ube disappointed methi ibuya but wena wazi lo Jesu ohamba naye angeke ibuye ngegama lika Jesu so nje angayiringa ibheli from then on indlela engicabanga ngayo kwangathi ngizalwe kabusha in a sense that indlela yokucabanga yami yashintsha indlela engibuka ngayo impilo yashintsha ngabona ukuthi uNkulunkulu asoze angidlulise kwinto enje just for nothing nje just for vibes ngeke akwazi khona into okukhula ngibekele kona khona into bengidlula lokho for something so sengiwumuntu ophila impilo who's looking forward to something even though I don't know clearly ukuthi yini le but ikhona into uNkulunkulu angibekele yona ikhona la ngiyakhona okukude khona nempilo indeed now usuyabuya ke umhlaba usushintshile inzipha isenziwa ngalendlela ongene ngayo angithi wena uhlala unyaka wonke kanti nezinto ziyahamba ziyagijima futhi usubuyile kusidecide ukuthi ngizokwenza njani angisakwazi uqala phansi ngivula isitolo ngizodinga icapital anginayo ngidinga ukuthi ngiqale phansi ngiyorent indawo but italent ngoba likumina sakubona uvula an online nail bar desasingayazi ukuthi acrylic uyakwazi ukuyinamathisela inzipho zakho uthi kuthatha isikhathi esingakanani 10 minutes you get the look in 10 minutes so mina ngibona inzipho ezenziwe umuntu ngikusendela isithombe ngithi ngifuna lezi uzenze wena bese ungiposela zona kungithatha 10 minutes ngizifaka mina ngakazi awuna talent awuna skill awuna lutho uyafaka nje wow
So into le oyicabanga usuphuma esibhedlela. Yebo leyo nto into eyafika kumina sengiphuma esibhedlela njengoba usho ukuthi indaba ye-capital nani ukuthi ngizoqala ngasho ngathi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngidlule kwamakimo ngidlule kwama-surgery izandla ngisanazo abashonga ukuthi sinqamule izandla zakho bathi sikhipha ibele izandla ngisanazo ingqondo ngisanayo izona zo2 izinto engidingayo lezo ukuthi ngiphumelele empilweni ngisho kuthiwa impilo injani so ngathi mina ngizoqhubeka cause into engiyazi inzipho ngizoqhubeka nenzipho zami kodwa inkinga icapital indawo njengoba uchaza nje ukuthi yo ngathi fanele ngithola indlela ukuthi ngizenze inzipho endlini in my house ama press ons ngabaqala kanjalo before icancer ngangikwenza but I wasn't focused on them because ama press ons awaqali ngami ngenqaba manga awaqali ngami emhlabeni akhona yonke indawo but ngathola indlela yokuthi ngwa reinvent ngwa introduce kabusha into the market ngikwazi ukuthi ngiwenze abukeke engazi ukuthi uphuma esaluni that's my selling point ukuthi inzipho zakho ibukeke engazi uphuma esaluni because ama press ons amaningi ngazi lezi inzipho ayabonakala ukuthi inzipho but lezi zakha ngithi ngiyazibuka namanje bazibuka abalaleli la ku Facebook mhlawumbe zivule lezo zitsha ngoba zinocebezela khona abakhala ukuthi kuyacebezela siboni kahle so ama lokhuzana ama nails akhe sithe live at Thembeka T-Zondo ku Facebook na ku Star Nails by Star so izona le nzipho lezi i-acrylic le hey wow 0716136667 sizoya kumanqobo Thembeka ukhozi hashtag yebo bot ukhozi FM ummeli Magoso lokhulumayo endaweni yasePhulwa eShapu utha ngiyamthanda ngendlela akhuluma ngakhona uyazi ukuthi uvuselela impilo kuthina hayi man impilo ikhona yabona njengamanje sengizithile ukuthi impilo ikhona ziningi into ezishayayo kodwa ngokukhuluma kwatha usengiphilisile ngiyabonga sisi amen bajabula bakudizwe kwakho ngiyabonga sisi Sawubona msakazi ukhuluma noNozipho Gaqa Mtshara eRich uhambo lasithaba kithi laze la mnandi but selunzima ke mase seveza indaba yecancer but ngibonga ukuthi ustrong shem empilweni nje uyasifundisa ukuthi ngisho ungahlangana nani qina and ungafise ngathi intembi yenzeke komunye umuntu iba strong nje ukuthi uNkulunkulu ungithembile ukuthi enzeke kumina ngiyabonga ukhozi FM 64 #eshilo Thembeka ngiyabonga indlela usisi omncane ane faith ngayo kuNkulunkulu ukuthi yonke into mayenzeka yenzeka ngesizathu yebo uyazi ngibheka uNkulunkulu ehamba nathi ezimweni esibhekana nazo uhambe naye uqugquzela nathi sibadala sengathi singaba nefaith ukuthi konke okwenzekayo uNkulunkulu kusuke kukhona isimo azokudlulisa kuso ngiyabonga nombulelo kwaMthembe Nkonjeni kwaNgilazi kunjalo sisithembeka ngithi hayi lo muntu esifazane nesibindi unesibindi futhi umuntu esifazane ozaziyo ukuthi uyimisele ngani empilweni ufunani yabona abantu abasha mase bafunde izinto eziningi lo sisi loyo ngoba khombisa ukuthi usisi impela osaya kude nempilo because yonke into ayenza uyabona ukuthi unalento leyo ukuthi cha I will never give up no matter what ngiyabonga uqhubeke njalo sisi wami ube nje isimele esihle emphakathini nasebantwini beza ngemuva kuwena basha ngiyabonga sibonga bot ngiyanibingelela ukhosini thando lethu makhathini lo escourt eMtshezi ngifikelwa injabulo mangizwa uSithanxi malo ekhuluma la okhosini namhlanje ngiyakhumbula nje ngisaqala nami kuyeThekwini khona la ngasuka khona la ngimbonile kuma socials yezwa hey akekho umunye umuntu engizoya kuyena around my small town but I'm going straight to Durban ngangizondlulela futhi ngiqhubeke ngiyestenga siyabonga umsebenzi wakho you inspire us as young people ngikufisela konke okuhle sengathi ungaqhubeka njalo Siyabonga kubaleli bakhoze FM mhlawumbe ke kumuntu ongamazi uSithando ongakaza mbona ku Instagram @nails by Star
@Nails by Star. Izinto zenza lapha ya uStar ukwazi ukuthi ufike ngingafika nelogo yoKhozi FM ngithi Star ngifisa ukuthi ungenzele inzipho ebhalwe uKhozi ezine logo efana exactly neyoKhozi uzozikhipha njengoba zinjalo. Ngifike nebrand yami engube ngiyithandayo ngithi Star ngenzele lezi uzozenza njengoba sikubone wenza isithombe sabantu ngifike nebuso bami ngithi Star in fact ngiyakuchallenge ngicela inzipho ezibhalwe uKhozi FM ngicela futhi izinzipho ezizobhalwa ezizoba nobuso bami ngicela izinzipho ezizobhalwa zibhala ukuthini nje ngifuna into ethanda ukuba nzinyana ngizokuhlela kodwa ngisazoyicabanga ayikho into ehlula mina and ngizompostela futhi umlaleli ngimkhombise the results ezinto okwazi ukuzenza Star. Ngifuna ukuthi ke manje sesiphetha ke ukhulume nomuntu omusha mhlawumbe kunomunye osanda kuthola indaba zokuthi umzala bekade ethembele kuyena akasekho emhlabeni. Kunomunye osanda kuthola umbiko ukuthi uphelele umsebenzi. Kunomunye osanda kuthola umbiko kaDokotela Star ofana nowakho. Ngifisa ukuthi ukhulume nalomuntu omusha umnikeze ithemba kuseni namhlanje. Into engayisho nje kumuntu omusha ebalekile ukuthi impilo yakho isezandleni zakho. Akufanele uphile impilo yokublame omunye umuntu noma ufune something ngomunye umuntu. Impilo yamanje idinga ukuthi uvuke uyithathe and njengoba mina ngisho ukuthi ngisindisiwe ngiyakholela ukuthi uNkulunkulu ekudala ikhona ivesi eshoyo ukuthi usasesiswini sama ngangize ngikwazi. Yes, uNkulunkulu uyakwazi wena, uyakwazi ukuthi ifanele ubeke phi nempilo. Uma uthola umbiko ukuthi uphelele umsebenzi, uNkulunkulu uyazi ukuthi from lapho kufanele uyeke. So uyedwa umuntu oneanswer empilweni uNkulunkulu. So wena build a relationship yakho noNkulunkulu, ustick eNkulunkulu ageke ehambise endleleni erongi. Okunye kubalekile ukusebenza ngokuzikhanda. Mina ngingasho ukuthi indlela engisebenza ngayo I work like akekho uNkulunkulu, but indlela engithandaza ngayo ngithandaza ngathi angisebenzanga. Una umudinga imiracle ukuthi wema angifundanga ngiyobhala test into kanjalo. So work ngazi ukuthi dependa yonke depende kumina, but ukuthandaza ngathi yonke depende kuNkulunkulu. So impilo yakho isezandleni zakho nje. Fukuza ngempela isona isikhathi sokuthi and ngiyakholela ukuthi in your youth isona isikhathi sokuthi uzidevelop as yourself, develop your career. I-career yonke ebalekile kunayo yonke into emhlabeni ngoba iyona into ezokuthatha ikubeke la uyakhona. So develop yourself, develop your career, uyidevelop in your youth because uma usumdala asisekho isikhathi salokho. Ungadlulwe lesi sikhathi onaso manje, you at your prime and sure ukuthi you invest izinto ezizokubuyisela back later on in life. Usuno 35 uyasho ukuthi ungabe umuntu ona 35 uyisola ukuthi awema ukube ngenza ukuthi isona sikhathi manje sokusacrifice ezinye izinto ufocus kwizinto ezizogisa phambili. Wow. Uyazi ukuthi sitha kuningi esingafinyelelanga kona namhlanje. So nginento nje ethi kumlalelo Khozi FM lapha ya osiwe kuKhozi TV othozama omlekeleli oluyanda bekhona benathi studio namhlanje. Mhlawumbe kumele sihlale nawe kuKhozi TV. Yes. Sikubona uzenza le nzipho usidemonstrateela ngoba leka 10 minutes sounds a bit too good to be true. Angazi mina ngifaka inzipho zakho angizazi. Kodwa uyaye uthi i-selling point yakho ithi convenience ithi futhi nails in 10 minutes. Yes. So you save money because you reuse lezi nzipho thenga kanye. Uma uyikhipha uyayibeka uyilahle yabo icase yakho nje obinhle kanje ukuthi uyibeke futhi ufake lezi. So ziphuma zinayo yonke into yonke into uthenga ilutho wena uthenga le bhokisi nje kuphela you keep reusing it and zikhona zi-reliable. Wow. Tholakala lapha enkundleni zokuxhumana? Ngitholakala on Instagram @Nails by Star. Cela ningifollow weni like ama video ami aseqopheleni. Bese umudinga odizipho ungang WhatsApp 073 572 9266 073 572 9266. I also have websites ungangena nje Google research nbsnails.com uzofika yonke into ke lapho wonke ama design ufika ukwazi ukuthi ufike ungene khona cabanga inzipho uyayithenga wawuye salon ungena ukhethe design oyifunayo uthatha size ofunayo ukhokhe ziyakufika kini uyayifaka kalula kanjalo. Your next set of nails is only a click away. Kunkulunkulu akubusisa umsebenzi wezandla zakho. Ngiyabonga. Konke okufisa empilweni ukuthole. Ngiyabonga. Konke osifisela kona okuhle uNkulunkulu kwangathi angakupha. Ngiyabonga. Kwazi futhi ukuthi uphinde ufukule abanye abantu
abasha bakhona abantu osebenzisana nabo manje noma uyi one man show? Ngiyi-one man show but ngiyabadinga ngeke ngiqamba manga ngixakekile ama-order maningi ngiyabadinga nje abantu and ngiyazi kukhona enhlizweni yami ukuthi ngiyafisa ukuthi ngiphinde ngibe ne-team njengoba nganginayo ekuqaleni i-team nje esenza nje iy'nzipho siyayithumela senza iy'nzipho siyayithumela but uNkulunkulu uzongisiza at the right time uzongikwazi ukuthi engiyenzele. Tomusha nalithuba lomsebenzi mawungena ey'nkundleni zokuxhumana ngenela into ezokusiza uphokophele phambili. Sitha udinga abasebenzi njengamanje udinga ukwakha i-team awukuzwanga ndawo ukuzwe emsakazweni Ukhozi FM kuhlelo eShilo.